Shosho guys, welcome back to Speaker Nawe. I'm still your boy Taylor DJ. So today 1 March inyanga entsha ngithi angirate kule ngoma ngizwe ngo December ingoma yase Cape Town. I'm not sure if I drill or I trap or iXhosa trap but ibhenga, that's all I can say. So ingoma ka Mido RSA uhambisana noGafi laphana. So igama lengoma usikhona. Ingoma itrende kakhulu ku TikTok nami laphana ngo December itholile attention nami, and I think ibase yakhona nje yona nje ngikhalisa kakhulu la kumele ukidlala. Angisafuna ukuya ku storyline because storyline it is very fun and inalo energy nje. I think we need more hip hop song aphila njengaleyana. So nje I'm happy ukuthi ngizingoma ephila kanje and then yase Cape Town, and then I reception nawo ama numbers abantu bayithandile anamehlalile enhlizweni. I'm not sure if bazoyithanda osikhona le ngoma because ikhuluma ngemkhuba abayigilayo laphana. So baningi nami othoma bengibazi yabo sikhona, and I can confirm into show Mido hayi usikhona badala. So usikhona labakhuluma ngayo wasengcobo bathi usuke wayohlala eKapa, wahlala emakhaya, wahlala emakhaza, wafika wagila imkhuba nakhona. Uzikhona ziningi nje into ekhunywa ngayo laphana, and hey azikho ezinhle eziningi eningi nje imkhuba ayigilayo laphana, kushintsha amadoda, ufuna imali, waye eKapa ethi upgrade ama-grade laphana, but hayi no laphana wafika wavula enye ihustle. Khona enye ilale show Gafi laphana ukuthi uzikhona waqala ihustle laphana uthengisa ama-weave, but ama-weave akhe awafiki. So uphinde scam nabantu. So nje uzikhona laphana eKapa ugila imkhuba, ugila abantu, scam abantu. So ingoma nje imnandi kakhulu. Ikhona music video yayo ku YouTube and inama numbers nakhona iperformile. I think right now ingale kwa 100k ama views. So yeah, I think nje ingoma iperformile. Ngisafuna umlandela nami uMido because after le ngoma ngeke ngathi ukucheck ezinye ingoma ikhona EP yakhe ayidropa last step, but I think usikhona ingoma yakhe izoba special kakhulu. Ingoma nje ideserve uqabela imillion ama views laphana. So bengithi uSpeaker nawe I know asisho ukuthi Mido ayosakuzwa nathi sa confirm usikhona hayi abadumile ngezinto ezinhle, but ke ngizoyivala lapho nje. I hopefully abantu bazo catch up ku Mido RSA because I think uyibambile le formula la formula lo kuhlanganisa itrap ne-drill iphinde beXhosa trap, indlela nje vibe ngayo le ngoma leyana. I think yona ngoma DJ beyipho kumele bedlale emaklabhini lakho DJ Speedster bewudlalela ingoma zakudala lazo 2006. I think kumele bedlale ingoma ephila kanjena ke. So sekhona ku Twitter ethi Speaker Nawe, sikhona ku YouTube abantu abasubscribe Speaker Nawe, sikhona ku TikTok Speaker Nawe, sikhona ku Twitch Speaker Nawe. Awe we out.